أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. عن النبي صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طالب العلم فريضة على كل مسلم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Ma-Afrika mahle, sizwe sakithi, sizwe simpisholo, sizwe sikaMthaniya, sizwe sikaMnguni. Assalamu alaikum, ukuthula makube kini. Bafowethu, ake ngicele nje kuMdali ukuthi asivikele sonke kusathane ongathandwa noqalekisiweyo, ebesenza futhi ukuthi konke sikwenzayo sikwenze egameni lakhe, yena enomusa, enesihawu. Umdali uthi fundani egameni lakhe ngoba uyena odalile, uyena osidalile. Sifunde egameni lakhe ngoba uyasitshela ukuthi uyena osidalile. Khalaqal insana min alaq, uyena odale umuntu ngehlwili. Yezwa umdali uyasifundisa. So wena-ke muntu odale ngehlwili, unzingalwazi ke manje wena uyagqugquzela ukuthi wenzeni lento eshiwo umdali. Talibul ilm, ukuba nentshisekelo yolwazi, yokuba nolwazi, faridatun ala kulli muslim, kuyimpoqo kuwo wonke umuntu ozibiza ngemuslim noma ngesulmani. Kungani umdali nesithunywa sakhe bekhuluma kanje? Bafowethu, ma-Afrika mahle, vele iqiniso alimnandi, vele iqiniso liyababa. Uyabona, mina angifundanga ukufikaphi. Lolo lwaziyana nje oluncane enginalo yilona lolu engilithekela abantu, engilidlulisela kubantu. Oluncane ulwazi enginalo. Baba uNkosikhona wakwaNdabandaba, baba uNgizwe wakwaMchunu, nalo wesimameke ngizwe ngathi kuthiwa uJacinta. Ngiyacela, ngiyafisa ukuthi le video le engiyenzayo, ngiloku ngiyi-useless, ngiyiso, ngiloku ngingenamali, ngiloku ngiyihlwempu, ngiloku ngiyisichaka, nginje. Kodwa ngiyafisa ukuthi le video ifinyelele kini, niyilalele, niyilalelisise, bese niyabubheka ubungozi enifaka kubo izwekazi lase-South Africa, noma isizwe sase-South Africa. Ngiyayicelela kuMdali engathi angenza ukuthi nabakade bengayiboni lento, ngalolu lwazi nyana lwami oluncane enginalo, kodwa amehlo manje bese yavuleka, bese nabubona ubungozi ngokwenza kwenu ukuthi abantu abokufika, njengoba nisho njalo nithi amazayizayi. Bafowethu, ngibhlungu. Qiniso lihle, kodwa futhi liyababa, futhi libhlungu. Mina ngizolikhuluma iqiniso njengoba ninjalo. Baba uNdabandaba, baba uMchunu, nawe nkosazana uJacinta, anenzi kahle. Lento eniyenzayo aniboni ubungozi bayo. Nizobona ubungozi bayo mangabe sebufikile ezweni lakithi, bese niyaqala nithi ukube. Abantu abafana nathi, we are here ukuthi sinivule amehlo, sinixwayise.
ngishilo ngathi ngolwazi lwami oluncane enginalo ngizolethekela izwe. So kuyoba kini ukuthi niyangizwa, niyayibona lento le eniyenzayo ukuthi ngempela isilethela inkinga la ezweni lakithi, liyeza liyenyelela. Before wenza into awuhlale phansi ujule ngokomqondo, ungayicabangeli wena wedwa njengabaholi bethu labe nikhala ngabo, kodwa nani ngibona senenza into efana neyabo le esingayifune yenziwe abaholi, nani niyayenza. Lalela-ke, ngifuna nje ukukutshela nje ngezwe laseMozambique. Ngizoyifunda ngesilungu lento ngoba ngikubonile ukhuluma isilungu babundabandaba ukuthi hayi no, mina nawe sicishe sifane kancane ngokuya esikolweni, noma mina ngaphuma-ke la kolokuzana bathi ugrade 3 namhlanje ko-standard 1, kodwa ngizwile ukuthi isilungu sakho cha hayi sivuthwavuthiwe sidlule sami. Ngizokufundela ngesilungu. The country of Mozambique is one of South Africa's largest African suppliers. Mineral fuels, petrol loyo, gas, petroleum and products sisupplya eMozambique. IMozambique mayike yavala lelo zibuko lelo ingenile inkinga eSouth Africa. Electricity, ugesi, South Africa sisupplya eMozambique. IMozambique mayike yavala lelo zibuko lelo lokuthi ugesi ungasangena eSouth Africa, kuphelile. It's done and dusted. Aluminium sisupplya eMozambique. Bese kuba ke fruits and agriculture, iy'thelo ney'tshalo ey'ningi ziqhamuke eMozambique. Ngiyacabanga ungizwa kahle, mabengavala lawo mazibuko layo, labantu laba enithi nina anibafuni ngoba bangakwenza ezweni labo, bayivale zonke lezo zingasangeni la eSouth Africa. Iron and steel, cement and ceramics. Iron and steel, cement and ceramics sisupplya eMozambique. Hayi bengisike lijikayo nje bafowethu, angifuni ukukhuluma okuningi. Sengithi-ke ma-Afrika mahle, before wenza into bhekisisa kuqala. Washo uqoqo eshela uqoqokazi, bethi bathola amanzi kanti ababoni lawo manzi azophenduka abe yithuna kubo, abe ukufa kwabo. Ngiyaphela lapho, anginawo amaningi. Ngiyafisa engathi le video yami ingafinyelela kubaba uNkosikhona wakwaNdabandaba nobaba uNgizwe Mlando wasemachunwini, nomama-ke lokuthiwa uJacinta. Ngiyafisa ukuthi le video ifinyelele kini. Angibonge, sengathi umdala ngasivula amehlo asivula ingqondo. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.